into engayisho. Futhi wena sisi. Uyakwazi uyena ekhaya. Leave. Nangu. Wena uzobambana ngaphandle. Uzobona. Ha? Ngikusaba. Uzobona. Uyayinakekela ngani? Uzobona. Ngiyifakela imali. Uyifake lapha. Uyifake lapha. Uyaphuza lo. Uyifake lapha. Ngiyifakela ingane uyaphuza. Wenza zonke lezo zinto. Ngiyaphuza mina. Ingane imithi ngifakela imali. Ngiphuza nawe mina. Mangisungibese ngisengane ekhanda ngenxa yakhe ngithi. Mangizofuna amanakweni wena ubhizi. Naso usinkelo wakho lo. Bake wayibamba ifoni. Ungabizi ngomfoni. Ungabizi kabi. Bake wayibamba ifoni lo. Unayi. So awusayisenda imali ngesimanga sokuthi uyaphuza. Ungakusho mina. Ngifuna ukuphuma kuyena. Ngiqhubeke. Ngizothi ngangazongidakela mina. Ngitshela ngathi ngeke Phela vuma ukuthi uyabiwa wena. Akakuthandi. Kodwa ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Uyamshima ngani yakho? Ngiyamshiya total. Ngidakela. Ngiyabingelela nanke babukeli bayo eBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. Namhlanje ke sivakashelwe udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi why ela ekhaya kule show. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi ngone sibongo nala siwakhona. Igama lami ngumncamselo waNgcobo ngokuzalwa ngisuka eMbumbulu kodwa ngokuhlala ngiseNanda manje. Okay. Ngicela kwazi ke ungiqale nje ekuqaleni la kuqale khona i-relationship yakho nomuntu wakho. Ungichazela ukuthi naqala ukuhlangana niqale nimthandana futhi ubekuphethe kanjani nawe futhi umphethe kanjani. Okay, umuntu wami ngalisho igama lakhe Mpho Mkhize. Sihlangane 2018. Masihlangana sahlangana emoli emoli. Masihlangana ke sahlangana sisesitolo nje yabusithenga yabo. Hayi kusho ubhuti sabonana lapho lakhe wangikhweba saqhubana kwaba kanjalo ke sanikana amanamba 2018. Okay, 2019 la ngamitha khona ku right nje kukuhle kumnandi. Ngamitha 2019. Mangimitha kube right ajabule nje ukuthi ngimithe ngoba sonke sesiqala ukuba nengane. Ajabule ubhuti sibe right ngithe sengina 7 months hayi kwaqala inkinga. Ubhuti bisavakashelana kodwa eduze. Hayi ubhuti ngithi mangimfonela like late ngoba indlela bejwayele ukwenza ngayo bese kube nemohle sengina 7 months sengizoyile ekuzaleni. Hayi ubhuti lutho. Mangimfonela lutho mangihamba ngiya endlini yakhe. Hayi ubhuti ngiphethe kwesinye isikhathi engekho. Ama-calls mangimfonela ngawaphenduli. Khona nje ngenye day engathi mangifike khona kwakhe ngafika like mangivula isicapha, mangivula isicapha. Hayi ubhuti angafuni ukuvula gcina sesilwa ke lapho ke la sengaqala ngabona khona. Kuthe makusuka lapho kwathi ngenye day hayi ubhuti mase mevakashe endlini anganginaki nje ngaleyo ndlela abe nolaka nje enolaka ngithi mhlawumbe mangizofuna into eklinikhi ingane ngibhizi ngengane. Hayi kuthe ubhuti makusuka lapho ke noma mhlawumbe sithi yabo ngizama ukuthi siyalala hayi ubhuti abe nenkinga embedeni yabo nje ngathi manje ngimbangela isidina manje mina. Hayi kuthe makusuka lapho ngithule. Kwathi sengina 9 months sengele ekuzaleni. Hayi ubhuti ke kushuthi lapho ke ngathi xatshanwa khona ke futhi kakhulu sekumele ngizale phela ngifuna impahla zengane nje. Hayi ubhuti wangithatha ngibhekisa le kanti nangu ugeli sengiqala kugeli ngambamba efonini. Ugeli la ngambamba khona ukuthi akuthi unomuntu usebenza kanje ngabamba ugeli ke la sathukana khona nogeli ke ngingazi ukuthi lokho ayekwenza mhlawumbe sekwenziswa yini. Mhlambe yena ngakwazi ukuthi achaze kabanzi. Ngoba ngisho kuyimanje nje khona ngathi ukhona kodwa futhi akasinakanga ngaleyo ndlela manje. Uthe wakhulelwa ngo-2019 right? Yebo.
So sonke lesikhathi lesi mhlambe beniphila kanjani ke? Siyaphila naye. Like ukuphila kwethu naye angazi ngoba ngizothi kodwa yena kuphakathi kwethu phakathi kwethu sobo2 si right naye ingane ku right kodwa futhi angazi ngizothi kubuye kwenzakaleni kuyena kodwa siyaqhubeka nje lo mbabe ngalesa sikhathi ubulokho ekhona sonke lesikhathi kusolo ngo-2019 kuze kube manje 2019 abo loyo kokwangasiyena ke loyo. Okay. Yebo. Omunye loya bahlukana. Anganoma bahlukana yini kwakhona futhi omunye ke ngiphinda ngimbamba ke futhi. Okay, uyena ke loze ngayo. Uyena le ngize ngaye manje. Useke wazama ukukhuluma naye noma Ugel. Yes. Lo Hayi hayi yakhe nje uthole mu. inamba yakhe ngabona ku WhatsApp efonini yendoda. Okay. Sathi saxabana ke nakuthi akasafuna ukuthi yabo mayivakashele ngithinta ifoni yakhe into enganjalo izivakashelana. Mana ke into engifisa uku-understand leyo ukuthi ingxabano iqale kahle ngo-2019 kwaze kwabe manje. Yebo. So mawuthi nibuye nibe right sometimes niyagejana kuloko kuba right uthola ukuthi nisuka egejaneni nizama ukulungisa izinto ubani lo ozixaka ngokuthi asibeni right mhlambe kusuke kusoka kuwena noma uthi usadini unjalo uthulile mhlambe ungafuna ukumkhulumisa aqale phansi akulandelele akucela ukuthi lungisana izinto ubani lo osukumela phezulu. Kwesinye isikhathi ke yabo kulokho kokuqala kwabayo yena hayi sahamba saba right kwaphina futhi wasuka phansi manje bese emlandela ke bese kuyimina ngimlandelayo manje awubona mhlambe ukuthi uya force izinto mhlambe yena mhlamba kasekho nje lapho awucabanga kanjani? Ngizothangaza ngoba phela mangikhulume naye kube ngathi umuntu oright nje yabo. Okay, ubona indlela soye kwamukela ngayo ngaleso sikhathi. Nengane nje kube right wonke. Okay, inamba into nginezile yona yamuntu wakho ngimfonelile ngamcela ukuthi akasondele kwi-live show. Yebo. So uvumile ke okusho ukuthi ukhona. Yebo. Ukhona futhi umuntu ahamba naye. Ngicela ngineze isikhathi sincane ngikhulumisane nabo. Mase ke ngiyakulanda bese ngiqedile. Yebo. Ngicela ukuthi size Sinamukele futhi babukele bayo iBlack Life TV kwi-Love Show. Sihleleke nayo ikhaphu yethu bazosichazela kabanzi ngempilo yabo kwezothando. Sanibona kanjani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nalaso khona. Igama lami ngumbali wakashozi ngisuka kaMashu. Mashu, kukhaya wakho. Kadumisa. Okay, uphuthi bani? Hayi kana Mumpho ngamkhizi. Mkhize, kuphi nendawo? Angisuka la into zona. Okay, amakhaya Semzimkhulu. umzimkhulu. Yeah. Okay. Kunini la nihlangane khona? Ukuphi unyaka la nihlangane khona? Sahlangana ngo-2023. 2023. Yeah. 2023. Okay. Nihlanganela kuphi? Ephathini. Yebo, phathi aba. Kuyiphathi ya bhuti wami kahle. Okay. Yeah, mukuyiphathi ya bhuti wami shothi ke ubhuti wami wamema. Emva kunagcina sengibona intombi. Awona intombi, wacela inamba. Bese kwacela inamba ngahlala kuyena. Yini le enza ukuthi abantu because I'm sure phela ephathini kwangayena yedwa khona nabanye ngine show yalo nanibaningi. Yeah. So kuloba abaningi lokho why ukhetha yena? Hey, Why yena? Yini wayithanda ngaye? Isimali sakhe namehla akhe. Awesmile sakhe. Yebo namehla. Enimuhle unamahlo omntwana. Yeah. So mase niqala ke senithandana ayithi yazivela ukuthi umuntu uma usaqala hlangana naye Yeah. usuke no 100% usukubonile usukuthandile. Yeah. And then mekulokho kuhamba izinsuku kuyancipha. So mhlambe ngenzeka yini ukuthi kusukela ngo2023 uzowe manje usayilo yamuntu loya okade umbona eyuyena noma sekunezinto eziningi ezishintshile ngaye okade ungazazi nakhona ezikuthusayo. Yeah, yabonga lapho ke iyawuqinisile. Kodwa zikazi ngixabanisa. Hayi yazixabanisa kodwa sewuliyo umuntu loyo sosami ukuthi yeah. Okay. Mhlambe ngabe indlela omazi ngayo nendlela osufunde ngayo ubuyena izinto ayithandayo uyaba nakho yini ukuzimisela ukuthi at least ke angimenze lento emjabulisayo ukuze naye ezobuyisa kuwena. Yeah. Ngoba kahle yena ngowakhe into engithanda ngaye nje ukuthi yena ukhuthele.
Okay. Yeah, intombazane. Okay. Yeah. Oh, yini ethanda kakhulu ngobhuti? Umuntu engithanda kuyena ukuthi une-care. Okay. Une-care, uyanakekelana nje. Uyakwazi ukubeka omunye umuntu phambili. Okay. Bese nizina nabo siswa ngabantwana noma cha? Cha, sitakabi nabo. Angikazi niyiplante njalo. Ayi okwamanje Ngoba hayi sisafuna uku-enjoy impilo. Okay. Manje uke mhlambe athi fafa indaba yokuvela ekhaya la uzelo khona. Useke akhulume kodwa salinda amandla. Oh, okay. Kodwa Mhlambe ngokwazi kwakho ukathini ngendlela ukuthi uyawabeka amandla noma cha mhlambe bengaqala. Uyaqala wathi kona phela mesikhuluma ngasho ukuthi ngoba naye isifiso sakhe ukuvela. Okay. Ngasho ukuthi usabeka sent phezu kwelinye. Okay. So if kuyenzeka ngelinye ilanga uyambamba nomunye umuntu akunandaba noma umficile kwi-relationship yakho mhlawumbe wafica yena bese khona ngaphambilini kodwa wafihlelwa ngayo akunandaba noma umuntu oze emva kwakho omusha if kuyenzeka nje uyambamba nomunye umuntu and uyabona indlela uthando lwabo osekuhlangene ngayo ukuthi ngisho kuthiwa ngiyenzani labantu laba basazi ngeke bahlukane bawuhlukana mhla kufuna bona. So umbuzo wami uthi ke ungahlala kwi-relationship wazi ukuthi nami ngiyindawo ngikhona ngiyamthanda nami noma enomunye umuntu ungakhetha ukumshiya. Ngoba mina ngiyamthanda angeke ngeze nginyakaze. Okay. Aya angisuki. But if kuyenzeka ukuthi siyambamba Yeah. unomunye umuntu wakhe Yeah. naye and indlela ongasubona ukuthi bathandana ngayo uyabona mhlawumbe angeke akulukho ukuthi ungabahlukanisa mhlawumbe ngabe ungakhetha ukuhlala kwi-relationship ungamshiya. Hayi ngingamshiya. Izathu Ukuthi kahle kahle mina umuntu angifuni kahle kahle ukuphazamisa izinto. okay. Yeah. Nawe awufuni ukuphazanyiswa. Yeah. Ngithanda ukuthi yena abe free kahle kahle. Umenze lokho kwakhe engishaya emva kwendlebe. Akangishayi. Ngoba nami ngomshaya emva kwendlebe. No ngezwa. Ngisange ngibuze eminingi ukuthi nginibuze yona ngoba uthu ngisafisa ukunazi. But kwamanje nginesipho senu engiphathele sona. So ngicela nisukumeni ngibhenga la khona ngizosilanda isipho. Okay. Ngicela usole vele isipho. Ziyakhala manje. Cela usolezele igift yethu ibenge la. Khona sizokwazi ukuqhubeka nezingxoxo zethu. Ngicela ukuthi nijikeni dadewethu ahlale ngale, ubhuti ahlale ngala. Is that right? Ubona na ungitshele kahle. Yini? Umuntu wami. Ha? Umuntu wami. Umuntu wakho kanjani? Kahle. Gogo wakho uma wakho yini? Umuntu kanjani? Sanda sami. Ngentombi yakhe. Angikhulumi nawe. Ngiyakutshela ngoba ngiyabona ukuthi ngiyeza ukuthi awukhulumi nami but Angikhulumi nawe. kodwa uyabuza nje. Yakho qhamukapi? Sathola nephathini. Wena njengoba ungasakwazi ukuthi usinake kahle mina nengane usukwazi ukunaka abanye abantu. Ngoba uyasithanda. Sisangikhulumi nawe. Nangemphendulele ngoba ngiyabona ukuthi uyahluleka ukuphendula. Sangikhulumi nawe. Ubambeke Mpho. Yini Mpho le? Umuntu wami. Umuntu wakho wenze njani? Angazi musumbuzo ukwenza njalo ngimthenza umuntu wami. Umuntu owenzeni? Ngahlala nawe nowenza i-GBV engayiqondi. Manje ngifuna ngenzani uma ngibona into engasele emafonini yakho? Ngihlale phansi ngithule mina. Kodwa nifuna khona mangivule. Uyathanda. Hayi. Mina yamhlanje noma yini ufuna uzenza umseleko? Hayi ngene. Yini uzenza yini? Nami ngiyathanda lapho engikhona futhi ngikhululekile ngiyensizwa. Uyezwa Mina ngiyini ke kuwena? uma wengane. Kahle kahle ngithanda noba uthu. Angikhulumi nawe sisi. Qhubeka. Wenzakalani? Hayi sithole nempathini sathandana. Nini? Hayi. Kade Ntoni sasona. le? Ntoni? Yango 23. Nayi ngani? Asinayo. Sitakayiplana. Sazoyiplana futhi. Awusho ugcine nini ukusupport ingane wena? Wena nje ugcine nini ukusupport ingane? Ugcine nini ukusupport ingane? Awufuna usupportana nengane nengane usupport nefebe zakhe ngithi? Yena usifebe. Ungangitshela usifebe.
Ubhizi ney'febe zakho ngithi. Kahle kahle. Into engingayisho. Futhi wena sisi. Yabona uyena Nangu. Wena uzobambana ngaphandle. Uzobona. Angikusabi. Uzobona. Uyayinakekela ngani? Uzobona. Ngiyifakela imali. Uyifake laphi? Uyifake laphi? Uyaphuza lo. Uyifake laphi? Ngiyifakela ingane Ngiyaphuza. uyaphuza. Wenza zonke lezo zinto. Ngiyaphuza mina. Ingane, imithi ngifakela imali. Ngiphuza nawe mina. Mangisungibese ngisengane ekhanda ngenxa yakhe ngithi. Mangizofuna amanakweni wena ubhizi. Naso usinkelo wakho lo. Bake wayibamba ifoni. Ungabizi ngomfoni. Ungabizi kabi. Bake wayibamba ifoni lo. Unayi. So awusayisenda imali ngesimanga sokuthi uyaphuza. Ngisayisend because ngiyabona Shoot akayisupport ingane lo mesendela imali. Okay ke indaba ungathengi inapkeni uthenge zonke izinto zengane uhambise la kuhlala khona ingane mase unqena usenda imali. hayi ngiyakuthenga lokho sizwami. Wagcina nini? Uyibona ibaba waqambelana manga. Waqambelana manga. Uqambelana manga. Wagcina nini? Ngibuza ukuthi ingane noma ngilwena nangihlangana nawe. Kade ngagcina umfayela imali. Nginesizathu salokho ngoba uma ngimfayela imali akazenzi into engiyifuna. Udla imali engane. Cha ngisho ukuthi uthenge zona ke lezi zinto edinga umntwana mase uyihambisa. Ngoba phela uthanda ukusenda imali. Hayi ngisuke ngacabangi lokho. Hawu. Ungacabani, ungacabanga ukucabanga abanye abantu. Akwazi ucabanga ingane yakho. Ngisho ithombe zakho ngisho kuphi kushuthi uzothola nenkuru bakho akwazi ngisho ukuposta ingane yakho akwazi kwenza lutho nje wena. Ngoba nakho usunabanye nonkuru yangithi. Shoot mina nonkroyi. Uyacela usunengane? Akakucelanga. Yabo singane yakho yayifihla. Shoot sasingekho isidingo sokuthi angitshene. Wengasibonanga isidingo sokuthi angitshene. Akucela kanjani? Ngengane. Vela ngihlangene nengane yakho. Bawuthu. Ngicela nje bawuthu. Okay. Bafo ngiyacela usubhekelele ingane please. Ingane ngeyihleli ilinde wena ingenalutho. Yes nawe uma wayo ukufanele lihlangabezana enza la kwenzayo nawe uwenza owenzayo ukuthi umntwana azabe right. Ngiyakubona konke okunye but umntwana phambili ezinye izinto emumva. Manje awungitshela kusukela manje ucabanga ukwenzani? Hayi. Cabanga Mhlambe phakathi kwami nawe noma sonke yini usufuna ukuthanda kwakho wenithi manje? cha. Ufunani? Hayi into engifuna kahle ngifuna ukuphuma kuwena. Phume kumina. Yeah. Ngiyakhohlwa ke mfana. Khohlwa yabo lokho kushayo. Khohlwa. Indaba uthi ufuna ukuphuma keni? Khohlwa. Ngoba esengihleli naye wenza izinto ezenzayo kwimanje uyayibonisa ukuthi imihlesi kwawuthuna uhlezi ezenza i-GPV yelena nasendlini uyayibona. Angivele ngisuke ngihlala manje anginayo ifoni. ngisukelanga. Ifoni anginayo ifoni wayishaya phansi ifoni yami. Kwaye kade boneni ezishaya phansi. Angazi kona nami ngiphume etoilet. Uke wamnikeza nje ithuba lokuthi umthande yedwa nje ungamxubanga nje. Ngamnikeza. Warepent. Yena wakhetha into yakhe. Ngoba na ifonini yakhe for sure kwakhona ezinye izinto kodwa mina ngifuna ukuyivula ifoni yakhe kodwa ngikwazi ukuyivula yami ifoni. Uyathanda ngoba uyazazi ukuthi umuntu onjani. Akusikho kokuqala uyena okokuqala futhi nawe ungayitshela ukuthi wena wedwa keni usuyibona ukuthi ngoba lapho uyakuthanda namhlanje. Uzovela ekhaya. Ubuza kumina kade sajola naye sineminyaka eminingi ngabe ubuza kumina. Shoot awuyona Nawe uzobona yakhe phela. Mhlawumbe uzobona. Ngakujabulele lokho kusho manje ukuthi kwena kuzohlezi nje akuwena owokuqala. Kodwa ngokugcina. Wena. Ngifisa. Uzongenzalani swa manje ke phambili? Hayi ungakusho mina ngifuna ukuphuma kuyena. Ngiqhubeke naye. Songazothi yeka ngangazongidakela mina. Ngitshela ngathi ngeke Phela vuma ukuthi uyaliwa wena. Akakuthandi. Mina. Okay, wayibe ungamtshela inini about 2. Manje nje ezeza kule show wayibe ungamtsheli. Ahlalazi ukuthi okay wena awusathanda ukuba seduze kwakhe. Hayi ngile ngimpretend. Umpretendelani ngoba kufanele Uyenza kwemfana uyangizwa? Ibo, awusufuthi uphaka wami la ngicela ungiyekele. Yo. ubumpretender ube umbona noma ubumpretender ungasondela eduze kwakhe. Hayi ngimpretend noma ngimbona. Shuthi ubuwenza naye zonke izinto ezenziwa abantu abathandana naye kodwa uyampretender futhi. Yeah. Ayibo. Ngoba nakho ubona nangu. Yini yona le? Ngentombi yakhe. Ubona uphaka wa 25 rand yini yona le? Yana nto yenzayo le? Sesave. Ngiseva ini? Imali ukuthi awuvela ekhaya. Kephi?
ekhaya. Yini mhlawumbe ufuna sikumeme? Okay. Uyakhohlisa kanjani abantu vele? Cha, makhohlisi kanjani. Ubakhohlisa kanjani? Cha. Awusena uqala osondala kumina. Wena-ke ngaze ngikubambe ukuthi sikhulume naye efonini. Kukhona oqale ukukhuluma njengawe kumina. Mina ngiyena. Angiyena. Sizobona. Kodwa ngo Sizobona. Ngizobe ngikhona mina, ngindawo. uzophuma. Baba ingane yami lo. Asakufuni. Asangifuni? Cha manje unqana wena ke. Kodwa baba ingane yami. Wena usamfuni? Wayipho umbuzelani? Ngifuna ngenzela umbuzela yini? Ngifuna uba nesiqiniseko sokuthi into esho ikhona. Okay, sobona nale minyanga. Kodwa ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Uyamshima ngane yakho? Ngiyamshiya total. Daki. Okay. Phuma kuthina wena. Umuntu oyinja kakhulu. Alright. Mbuka lapha ekhaya, niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani? Izinto ziphethe kabuhlungu, akukho right. Kunamanga phakathi, but ke inhliziyo siphukile. I hope ekhamba nesikhathi kuzoba khona ushintsho. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, share, ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.